vele impela yona inzima. Phela mina uyazi nawe ukuthi ngokujeni noma ngakhuluma ufana ukuthi ngihlala ngesikhathi. Abantu abaningi abanendaba nokuthi thina indoda ayikhali into eyenzayo ngokuqinisa noma sekushisa kangakanani wena bambela yonke into yakho baloku bambela ezokwenzeka. Noma ungakhala abantu bazosuke bakhethe bathi isithunzi siyehla maloku ukhala, bathi isithunzi siyehla maloku uceba. Into kumele uyenze ukuthi ubambelele uqinisele ubekezele konke kuyovuleka. Ekugcineni kuzoba mnandi maloku ubekezela kanti next kunzima inhliziyo lokhu iyaphela ngaphakathi iyaphuka ngiyakutshela iyabhidlika. Kancane kancane ubona lona iphithika.